Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona ke mawuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanje awulike ivideo bese ke uyasubscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphe notification bell ukuze uthole ama notification uma kukhona ke ivideo esifakayo. Sikubhekela ke nje ama transfer umazi kwi-Betway Premiership sokubhekela lapha kumtawonke amakhosi i-Kaizer Chiefs umqeqeshi omusha we-Kaizer Chiefs laphana ke uFernando da Cruz ukufika kwakhe engathi ke kuzoletha abadlali abasha laphana ke kuona ke amakhosi kunomdlali ke ekuthiwa ke urecommendwa uyena ke umqeqeshi laphana ke uFernando da Cruz kuthiwa ke lo coach lo ufuna ke umdlali oyi-striker ogijima ke lapha kwi-league yase-Egypt ngaphansi kweqembu i-Al Ahly laphana ke uReda Slim esike sambona ke kuyona ke laphana ke imidlalo i-World Cup egijima ke kulona ke iqembu lesizwe lakhe lase Morocco. Kuthiwa ke impela ucoach uFernando da Cruz lo mdlali ke impela umfuna uthuli umfuna khona ke lapha eNaturena ngenhloso ukuthi ke azoqeda indlala yamagoli. Impela ke amathuba amaningi ukuthi ke simbone lo mdlali ke esayina kwi-Kaizer Chiefs njengoba ke i-Kaizer Chiefs isubmitile i-offer lapha ke kulona ke iqembu le-Al Ahly. Yona update engiphethe njengamanje like i-video subscribe kuyona ke i-channel. Mina nawe ngizohleze ngikhona la engulethela ke ama-transfer news kwi-Betway Premiership. Okwamanje ke video yethu asibambe la nisale kahle.